Sikhona, ninjani nina? Sawubona. Yebo, sawubona. Yeah. Ganesh, Udukile lo muntu. Angazi lapho udidekile. Oh, usengoba kuyi-World Cup le South Africa. Kungenzeka nkani. Hayi, wamnyama mfana wami. Isitayela ke lesi, isitayela. Tayele lesi. Yeah. Hayi, ngoba ngimnyama ukuthi umpofu bami uyavilapha. Yeah. Wena, is it a serious ugliness or is just a joke? Obvious joke le. Umubi ngempela yini noma uphuphe mina? Ungaphupha wena unje rubbish. Wena wazala unjena noma washawa abantu nje. Ake kuye ngishange English, mfana. Are you born as you are or you are just beaten by community? Lalela ke we baba. Uyabona mina, I wasn't beaten by community, but I was massaged by community. Ake ngibuze ke rubbish. Njengoba umumbi kanjena, uyayithanda noma mhlawumbe usubekezele nje? Kukhona phela ukuthi uthi uyibuka esibukweni, uyabona ukuthi hayi, ngimumbi, kodwa ngoba imina vele. Hayi, ngithi mina vele. Khona abantu abaphila ngoku-understand. Kodwa lo mjito usiyayi-understand. Ake ngitshela abantu amahlaza akho, rubbish. Uzothini-ke loyo rubbish? Ngigibele no rubbish isitimela. Angigibeli leyo nto, ngi-allergic esitimeleni. Ngalela ngoba ufunani esitimeleni? Nkosi yami, esitimeleni ngaphiswa ukuyikhulula, nkosi yami. Ngithe ngithi ngibheka ama-toilet, angiwatholi. Kwenzeka njani? Esitimeleni ngiphiswe ukuyikhulula. Ngoba uhlala unothuba idoti, mhlawumbe namanje unawo. Ngithi ngibheka ama-toilet, nkosi yami, angiwatholi, ngivele Ewavalile ngoba uthoyiletha njalo. Nase-workshop bazowavala. Ngithi angiveze izinqa zami ewindini esitimeleni. Wavezani? Ngaveza izinqa. Ungasidakelwa isinqa lesi. Ya, izinqa lezi. Awuthi ngiboya isinqa lesi. Ya, izinqa lezi. Akusona isinqa lesi. Unqe. Nkosi yami, ngaveza unqe lami ewindini. Ngayikhulula. Lo rubbish angazwa yini ukuza wenzani ewindini. Ngezwa ngomama kwi-platform bekikiza, beshaya izandla, bebona izinqa zakhe nobuso bakhe. Bahlezi sithi yazala, nkosi yami, zaze zafana ingane zomfazi ewindini. Lalela ke we baba. Ubuso bakho butshekile. Ubuso bakho abulingani. Kodwa angisoli wena. Ngisola uma wakho. Ngoba wayincelisa ngamabele angalingani. Wayibuza kahle baba, namhlanje ufuna u-large noma medium? Hawe rubbish, usha ngomlomo ugqinsi. Sexy lips ezoqabula. Ziwugqinsi indebe zakho, rubbish. Ezoqabula lezi ndebe. Kade beyibhukhile nje kuyi-generation, bafuna ukuyoqabula ngazo ukarabha. Uyabona ngendlela eziwugqinsi ngayo. Ngaze vele uthi ama-bombastic words esiZulu. Exactly. Amagama njengobhushu. Imbazo. Umbayimbayi. Lalela-ke wedoti. Solo lokhu kade u-proud ngalobubi bakho. Ngoba ubamba ngabe inkunzi. Amaphoyisa abhilitile. Awa, usekho proud manje, usuyayisola. Ngathi uzovela ucula ingoma emnandi kamaskandi. Mina ngangingenje. Udaki wawuvela unje rubbish. Uyabona futhi wena ngathi wazalwa i-romance ingakabikho. Ihlazo lalenja, abomndeni abayithandi. Njalo babakho umethetho. Uvele athe nkosikazi, kangcono besakhondomayiza la. We udakiwe, ezoqhuma leyo khondomu kwakuthi kalakatha.